Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha uhamba emgwaqweni oyi-gravel. Ukuphupha uhamba emgwaqweni oyi-gravel kungabonisa ukuthi indlela oyihambayo empilweni yakho inzima noma ayilula ngesikhathi sephupho. U-gravel umelele izithiyo, izinselelo noma izinto ezingezinhle ezingakwenza ube nezinkinga uma unganaki. Leli phupho liyisikhumbuzo sokuthi impilo yona vele ayihlezi imnandi noma ilula. Kodwa-ke, okubalulekile ukuthi uma uqina noma ubekezela ungakwazi ukunqoba. Leli phupho lingaba isikhuthazo sokuthi uhlale uqaphile, uqinile futhi ungayeki noma izinto zibonakala zinzima kodwa qhubeka. Siyabonga, nisale kahle.